Ngikubingelele mlaleli ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze trending news. Namhlanje ke bengicela sithokozeleke nathi udaba likaSisi noRumza wakhe ethi bathola indlu basama first year e-DUT kanti abazi ukuthi le ndlu inespoke sikamama owashona esahlala kuyo le ndlu. Okay guys, ngixoxa isitori sami. Ningahleki. Ngangi first year duty 2018. So sifuna indawo, yazi ngizozama kuba short, sifuna indawo yokuhlala. Ngempela sisebhuya senentombazana sengijwayelene nayo uThumpilona, sibona ipost. Sibona ipost sasithatha inamba ayisi WhatsApp inamba. Hayi, fast futhi uma ethi hayi uzofika ngolesihlanu because available ngawo. Ngempela futhi hayi umama, ngempela futhi afike. Hamba X5 ayisikhala tape sesiba u3 na because ngase ngitshela intombazana ngasekhaya ukuthi ngasikuyalunga indaba yendawo because we've been looking for a place to stay for quite some time. Isambeni mama silande sibuka indlu hayi sibe impressed siyayithanda. I-rent is 1.5 no deposit ayina ngempela. Asho ukuthi mama ayinane ibhasi la nizongithathela imbeke emakethe. Fine, sithi hayi kicking. Sayithatha indawo. So kwakuMay. Sangena ngoMay, 1st of May. Ngempela sakhokha ke ayi. Sihlale kahle. So lo mfana suggest ukuthi cause vele sibaningi asibe sikuhlanganisela ukudla into uma kusumuntu athenga ukudla yakhe doesn't work cause sonke sivele sifunde DUT. Sithena ngempela ukudla sithenge izinto ezinkulu 5 liters amafutha, inyama, ama cereal bese sahlukanisa ama cereal because umuntu uthanda into yakhe. Sambeni ayi usamngehla nyanga eyodwa yena ahambe. Sisale thina 2 girls 1 boy. Sisale ke thina ke sihlale siqhubeke sihlale lapha yana. Ayi ulahle amafutha endlini yeso. Thiwathathwe yimina because mina vele angazi indawo esathathwe yimina. So abheka amafutha ngithi naye mhlambe umama ufikile wazowathatha amafutha. Ngeke vele ilahle amafutha endlini yabo. But futhi emqondweni sibuza ukuthi umuntu onamathenda usenza masipala amafutha ngawenzani? Hayi sihlaba amaphara la. Thenga amafutha yeso. Hayi sihlale usamke yena aphume ngenyanga ezayo ethe nawathanda ukuhlala la yabo. Hayi singana futhi ayiphumela usamke. So 3 bedroom lapha yana. So mase uMpilo ucela ukuzongena ekamereni lami sihlale soba u2 like alale khona. Na impela futhi ngivuma ngibona inkinga ispace ikhulu. Umbhede nje ngena amadala ubhede awu2 built in wardrobe. Okay. Ayike singene uMpilo. Shuthi ngolwesibili ngangayi ecampusini uMpilona avuye esikoleni. Hayibo. Mithi ngiyaphaphama ngabo 10. Ngizwa kunesmoke endlini. Ngivuye fast ngigqoke igown ngihambe ngekitchen. Kunebhodi encane lisestofini. Ngisisusa bese ibhodi estofini ngilibeke eceleni. Ngifanele uMpilo ngicisha istofu. Mpilo ukwenza njani ukuthi ukathosa amaqanda? Ushiye ibhodi la estofini obuyazi ngiyalala ke mina. Igama lami ngulalo ngiyalala. Hayibo. AsuMpilo hayibo Thando yangihlanyela yona. Angazi ngenze iqanda mina. Ngisipho ibhodi estofini libeke oba cause ba u2 ngikhumulahle ulo wekuba senda kwenza into ekhukhula. Ngikhumahle mntazi kagugulekile ngalo wanyaka I'm sure ngiyakhumbula. Ukwenza nje Mpilo lokho na. Hayi uMpilo aphi uMpilo ngithi hayi mhlawumbe vele uyayiphikela kodwa uyayazi into engikhuluma ngayo. Ngisusa futhi ibhode bese sishiya khulu ibhode hamba ngiyilahla mina. Mind you la ekhaya thina sifike nengubo zethu khona yonke into. Cause uluve luhlela khona. Lo mfana lo funda eDUT. Mabhodwe ayina everything you can think of eyasendlini. Maketela itofu. Sifika nalo kusafene ingubo zethu thina zokugqoka. Okay. Ay kudlule futhi. Kuphinde futhi ngilahlela ibhakhe laptop endlini. Ngiassume ukuthi uMpilo noma uluthathile ngithi futhi lo mfana ngozivele ufika ngaleso sikhathi mhlawumbe ufikile uthatha ubhakha wami yabo. Ayibo ngimtshela usesiqala bese banga ubhakhe laptop ngitshela mase ngithi mina ngilahlela ubhakhe laptop ubiza lo bhakhe u600 sanda kuthenga lo bhakhe ngicela senguphatha ngo3 campusini. As ma stand ayo ubuza abohlala nabo because ngeke vele ilahleke into endlini yabo and futhi awuhlali wedwa. Ay ngubheke ufesa ubhakha shuthi sengithembisa abantu khona abafana sesijwayele nabo lapha ya ngase bazolanda ama movie yabo ngase abazowakhopha because akwi-PC yami manje ke sengifuna nje nema USB awekho ubhakha awukho bese ngangasi ngislim ngathi ngiqamba manje ukuthi nje ngine laptop noma nginama movie sibhesibhe lutho petu lutho ubhakha laptop hayi ngiqange nathi 1 ibhodi estofini
2 ubhakama laptop. Okay, usamke bese vele semuvile out. Okay. Hayi nasi-ke isigaxa sangithusa kakhulu. So ngelinye ilanga ngithi mina impilo cause vele it's Friday ngiyanqena ukupheka. Asithengeni McDonald's lapha eBreya Center. Anaye impela futhi sithenge si-order ama-burger. I'm not a fan of burger ke mina. Sithenge. Mezidlule South Mall ke sithenge sweet chocolates, 2 chocolates, 2 ama-sour worms nama-cake ampilo. Siku-5 esinowoda. Sidlulele futhi sambeni. Ahale zengane umsindo. Haw. Hayi. Sithenge ke sambeni nompilo. Sifike endlini. Embhedeni wethu nompilo yabo kwakuhlanise isitulo. Ubhakama laptop ohlala lapho ke. Ngidle ibheka ngithanda ngisijamjam ngiyibeke lapha nje. Ngishiye esitulweni. Uswidi lo suthengile. Sushiye kitchen ngi-counter. Hayi ngilale ngikhumulele ngilala nqunuke mina. Ngikhumule ngilala nompilo walala. Sihlala 10. Hayi uma ngiphaphama ngizwa umsindo. Mina ngisho ngathi gqo into endingiyezwa ke. Ngizwa umsindo. Ayibo. Ngiyabonga ngivuke nje ngomzimba. Ngiqalaze ngithi mhlawumbe inkawu. Uyezwa uthe kitchen kunomuntu? Awekho ama-footstep but uyezwa umuntu ovula ikhabethe uyalivala. Amanzi kusink akhala amanzi kusink uvula ifridge ngathi udonsa inyama yabo. Umpilo naye azezwe. Mina ngisathuka ukuthi kwenzakalani inkawu zonke lezi noma ngene iphara masikhohlo ukhiya. Umpilo azwe nayo. Ethi hayibo Thando uyayizwa nento ekhalayo. Ngithi mina ngiyayizwa. Ubani isikhathi 2:15. Angikhohlwa 2:15. Ngidonsa igawuni mina. La eminyango wethu kunebhodlela nje le cold drink. Amabhodlela ama-drink akudala. Sasibloka ngalisicapha. Ngithathe lo bhodlela. Ngiyanyonyoba ke. Angazi ngangisithathaphi. Hayi nginyonyobe. Ekitchen thina asicishi. Bas la passage kwakumnyama yabo. Nase toilet kwakumnyama. Ngikhanyisa toilet. Into ayiyeki until ngize ngifika ngase kitchen la kwenzeka khona umsindo. Vele kuthulakala. Hayi ungena wami ekitchen. Inwele zivele abo ngasi ziyashwaqa. Zishwaqene ngathi ngiyagodola. Ngithi impilo khontela endlini. Mesifika ekitchen akho umuntu. Amanzi bekhala kusinki. Akho manzi sikuwome geqe. Ngivule ama-fridge. Akufika emqondweni uthi checka etafuleni. Ngivule ama-fridge. Akho lutho nje. Ngithi ibox handa inyama. Ku-right yonke into inormal. But ngithi mina Mpilo uzwe amanzi adekhala kusinki but awekho amanzi kusinki. There was no water. Usinki clean because sasipheka ngayo lo langa kwangekho lutho kusinki. Hayibo ngivele ngome. Hayi ngifuna ama-stand. Angayibambi phone phone. Hayi ngingabambi phone ama-stand. Uzolala kanjani? Emqondweni futhi akufika ukuthi checka lo plaster nifike nawo uthi usakhona yini yabo. Hayi. Ngibe ibhodlela phansi phela nami ngithukile. Ngithi hayi Mpilo cause ngaya ekhaya empangeni bangiwusawuto omunye isonto nje ukuthi ula nemoya emibi. Hayi ngibheka usawuto umntakama. Usawuto bengisenza everyday ngicampusini. Ngawo la ngabangize ngufica. Ngawubheka usawuto ku-drop ngabheka phansi kombhede. Lutho usawuti. Angifuni mina utshela umama ngiyamazi uyapheka. Ngangayisho futhi leyo ndaba ekhaya. Kubheka usawuti ngithi Mpilo uwena mfazi wami usawuti ngikuseni nje everyday kuseni ngiyakuqoza nguphuza. Namhlanje awukho. Ethi Mpilo khontela endlini ingabe isibonga beyini. Hayi sihlale Hayi sihlale ngithi Mpilo ngeke ngisalala phela mina. Cause into eyenza mina ngibe nosawuti ekhaya empangeni ngacomplain ekhaya ngivashile ukuthi njalo mina lapha ngiyakinyeka. Abo mina sinqeshe ukulala emini cause ngiyacindezeleka lento yokusuffocate bathi hayi ngihambe nosawuti. Ngawuthola njalo kusawuti. Hayi gcina kuze kufike ubuthongo busilelele gcina sifike ngikinyeke futhi mina ngimtshela uBhilo ekuseni ngithi ngicindezele into ehleze yenze ngicindezekile futhi yet again. Ethi uBhilo endweni into yenza wena kuphela. Hayi siphume yabo sihambe siphume. Ngithi mina Mpilo adlule kuleli India la uNaidu la izanti. Sibuza ukuthi ake khona mhlambe umuntu ongenile because angazi noma ngizothi umuntu noma yini noma isilwane noma angazi. Hayi eSimpilo ayithandwa into esosiza besiphuma esikoleni asamzothenga usawuti lo emoyeni emibi yabo lo usawuti yabo okhalakhala. Nangempela futhi uthenga usawuti hayi subhunyela umuzi womuntu.
Hayi sichela wena. Hayi sichela ngaphandle. Sichele indlu nje engathi inyembezi usawudi yazi usawudi nawe kodongeni. Sayimatisa indlu yabantu because uMaster Samfanele avange ezefike wathi nje wayebamba ikhole. But wasuzoba ngafika wathi hayi ayikho nje lonto bekuhlala umuntu lapho u2 years zonke ngoba kusefika nina sekwenzeka izinto kanje. Ngithi mina hayi okay it's fine. Khona la sathi sakho sothenga usawoti akulula ukuthi sithi ayisiphindele emakhaya siyabhala kuyabhalwa manje ecampusini kuyabhalwa October kuyabhalwa hayi uLu abuye mfana ohlala eMlazi uLu engahlala isikhathi side lapha ya wayefika leso sikhathi because nawe sebhalwe sekhona full time ngimtshela ngithi yebo Lu kwenzeka ukuthi nokuthi la endlini ngithi mina yakhumbula usawoti kanjani amafutha I mean sorry Esuluwe ngiyakhumbula ngithi mina hayi kwenzeka ukuthi nokuthi ethi hayi ngeke thando guys mina ngihlayela akaze kwenzeka into efani nje la ngithi mina okay uzoyibonela aletha abangani bakhe kuze because nami ngisaba mina ngisaba kwakulala aletha abangani bakhe kuLuna ke base campusini hayi befela amahappy beyibhemele nje bethi bona ayikho nje lonto ayikho nje into enjalo ngithi hayi it's fine begodwele futhi behamba kwase kuba ngcono ehleni nabantu until uma Stende ke aza complaineth indaba amanzi ehamba kangaka nogesi yabo singasho ukuthi hayi bekhona abantu akhona kudlule futhi nako akaze efike njalo ugele hayi umpilo ngangecampusini angazi nesibini sasinaso nale ntombazana sasithapha angazi till this day I don't understand hayibo esumpilo yasithando bengilela I mean ethi yabo lo bhakha wakho lo hlala laptop isitulo leso beyasona ngithi mina ethi yazi ngiye ngaphaphama indlela ohle ujwa ushiya ngaso besingekho lo position bengathi umuntu ade ehleli uyambuka embedeni ngithi mina sure ethi hayi ngithi hayi ngeke mhlawumbe lo awubonanga indlela usigcina usibona ngaso yabo kudlule futhi nami ngangilele futhi emini ayikho into ethi nje goduka thanda uyekini akufiki inhlobo akufiki because vele ngiyabhala ekhaya ngengikwazi ukufocus and kwaba ama final ngina ngilele yabo into molele engathi umuntu okuvusa ngathi uyathunga ngathi ngilele ewindini mina ngilivula nje marketing ngavula nje wide open nje because vele lapha indawo vele hlabelungu ayikho into ngahlapha yiphara chabo like isecurity ayikhona yabo mengiphaphama vele ukuthi sishwephe into emhlophe yabo ngathi umuntu odlula ogqoka into emhlophe sishwephe ngithatha ngokuthi hayi ngeke ubuthongo lobo ngithi ngiyaphupha ubuthongo lobo yabo nginganaki futhi ngivukele ngenze ngiqhubeke into bengifuna ukuyenza ngizivukele nje angisazi ngiyenzani guys engikhohle ukusho ngoSweety kwase sivuke ekseni uSweety wawungekho uSweety sasithenge Southway wawungekho plastic kwasala plastic wodwa uSweety wawungekho uSweety kwasala uSweety owodwa amasawa gums uchocolate wami ongekho namakhempelo ayingekho hayi sivona ngempela masicheck ngaphandle ifela dust ehlezi clean ngayo every day endlini guys akuthi ngihlapha ngikwazi ukuxoxa yayingaphandle ngithi impilo na ifela dust la ila ngaphandle esimpilo asingayithinti yabo ifela dust clean ngayo every day ihlale kitchen ibhazana suku sayifica eminyango uSweety sawubheka uSweety egcekeni lutho Sweety ngintshela ayike siqhubeka futhi sihlala samtshela nje mama igeme ezenzalayo wana mafutha lahleka ubhakama laptop walahleka ilento ama-sound esekitchen but ngekho umuntu indaba esitulo uthi umpilo isitulo sasishintsha iposition imina ngilele ngathi umuntu igqoka ingubo emhlophe imina ngicinzeleka every day sekungafika lapha ngangihlezi ngicindezeleka mina ngifuna ikukhumbule lezi zinto lezi hayi ngithi mina impilo ayikho indaba namastendi samcomplain izinto akasinaki ngathi sinake simqambela ngathi namanga nje yabo hayi one day ngivuke early futhi ingqondo lapha ngathi ayidunguzela nje ngivuke early ngigeza amawindi nje angishise mina amawindi ngiyavula basi ngalelo suku ngavukula iside lethu because ngafuni ukuthi kungene ilasi because umpilo wesalele ngizingimvusi lokhu siqoqa ngaze ngixoxa ngani ngimile like nginqunu awunqunu yebo nginqunu ngibeka unyawo lami embedeni ampilo ngiyagcoba ngaze ngixoxana hayi mengiphamisa amehlo ngibuke ewindini kunendoda
yabo iphara njengephara, amehlo abovu. Imini ndoda ngibuka kulo hafu wekhetting lo, ngathi ngishiya ukuthi angilivulanga lonke. Imi lapha iyangibuka. Ngahayiza ngathi weshembe impilo kunendoda eminyango ewindini iyangibuka, ngabala ngena odrop. Umpilo memeza, uba wena akhalanga zigi akwenzanga ngalutho. Hayi ngeke ngithi mfowethu impilo afuna ublue security. Sifona ngempela. Ayi angano bafika. Angisano bafika ngithi nawe impilo akusehleni sambi socheck le footage lapha nezansi. Ukhona nomuntu angikhohlwe qenshe ijezi abongasi ijezi engathi lime ngasakota phela like ijezi enjalo. Inwele zihluthu amehlo abovu gebhu. Hayi impilo ngithi mina ngiyangibuyi namhlanje la. Angithi angibuyi ngiyekhaya namhlanje. Abo manje ngeke. Hayi ngipasha ingubo zami ngicela ecampusini bathi hayi bothando. Bathi hayi bothando le ndlela enhlako nayikho right. Ay nami ngibe nenkani ngigoduke mina ngifike ngisho ekhaya kwenzaleni ethi umayi akazi yena yabo. Ngisithulele futhi nakhona kudlula iweekend ngithi impilo ziyakhala uMonday mase ecampusini. Sibuye futhi sichele. But angifuni uqamba ngokukinyeka ave sengiyachengela yabo sawoti kwakungcono. Angifuni uqamba manga. Angifuni uqamba manga kwehla nje. Ukinyeka. Hayi ebuye futhi lo mfana ulunga ngimtshele ngithi mfethu ulunga sahambi because ngcono mekhona wena mekho umuntu wesilisa because nangazi tenzela ekhaya angazi. And futhi umuntu momxoxele vele ngathi uqamba manga yabo. Hayi na impela uLuna isihlale na uLuna naye futhi ephinde futhi abalandela ndawani bakube ngcono sekhona nabantu ke. Mhlawumbe behlezi beyibhemela ke labantu. Kube ngcono sifundele samze ecampusini. Hayi one day keke. Kwakusukuday ba, kusukuday 3 kukhona abangani bakhe he. Shuthi sambe iqala thina nompilo ekseni besale bona belandele. Sihambe besamba sibuye futhi ntambama sesibuyisana sibuya sonke nje sigcela itaxi. Sehle stopini sesize. Kwasekumnandi shamfu because sasihlala nabo. Yonke into ayisinganakeki. Embedeni mina ngishiya uhlezi uklina ngaze ngihamba umbhede ngawundlulile. But washilami ngashiya ngolasuku. Washilami nalela lindwangu. Hayi sisamile kwakunetha sisamile nje la kwibalcony angibizi lo makhala nomlungu ethi sandoza la kusasimjwayele nje ethi yazi kuyafoto wamasipala I think bebezonivayela amanzi ngithi nawo shuthi sevale because uMaster wasitshela ukuthi amanzi amosha shuthi akakhokhelanga mase sineze isigubhu 25 litre hey mase ngibiza abafana ngithi hayi ngibambele isigubhu bafethu ethi bekhona ba la imini yabo ngithi nayi bengekho umuntu nje usibona sifika sonke manje ethi la ngabo 12 fika abantu bamasipala la ezansi shuthi beyivala imitha ngithi mina pho masethi endlini bekhona umuntu wesifazane futhi uthi yena ubecansi mina because ivosela umuntu ibifane yami exactly ethi bekhona umuntu bebene conversation futhi nomuntu obeyivala imitha la uthi bekhuluma nje bephendulana usethi unfortunately nizulu angisizwa kahle ngithi mina bengekho umuntu endlini nabo khiye naba sibaphethe nabo khiye there was no one sifika manje thina ethi kodwa ngasho ngasi lendlu there's something strange about this house ngithi mina uchaza ukuthini ethi angeke pho bekuba hayi ethi sithatheni isigubhu futhi wazi nje futhi ngaphinde ngikhulumisa sithatheni isigubhu anginankingi noma ngingasigcina angisenankingi hayi umlungu abale kanjalo ethi kodwa adesho silendlu there's something dodgy about this house hayi bo nginyonga ngithi nayi bo bafisa kuthiwa bethi hayi ayikho lonto ngithi hayi angazi ke hayi mina beqala manje sibe basirious ukuthi shuthi kahle ikhona lento le yabo hayi kamakhelwane khona amakhapho esanda ngimova in and indoda iyiphoyisa so lo bhuti besimbingelela every day until nje besimbingele wayithule nomama khona so futhi singanaki yabo hayi ibalo shayibindi simila ibhakhona kuyanetha be oLuna abafana be kulabo bhuti ngalamakhala nobhuti bayamba kuyanetha kodwa bayagubha angazi bagubhana bawu2 sibabuze sithi hayibo ayekho abantu eneni babona la like ayikho umuntu uyambona ngena la bethulele hawu ayekho nje silent treatment hayibo ngithi mina kwakwazi kwa odike lokho and it's very strange
ungafika ubuza umuntu cause nathi concern ukuthi mhlawumbe khona umuntu obelana. Beyithwenga isimayigaza sibayeni samsendlini. Singene endlini. Sibuye ekitchen ithi normal, yonke into normal konke nje. Singena amakamereni. Hayi, ngithi hayi busigaxe washama ihleshuliwe, washama lindwangu mina. Lihlephukile iwrist, lihlephukile, kuhlukene. Lokhu isibhono lesiwashi kuhlukene. Ngithi hayibo, wempilo iwashama ilifile, ngicela ungibukise. Ngibizwe ngisinali washama ngigqoka everyday wash but namhlanje angigqokanga. Nali hlephukile. Kanti umpilo abuzange la ngena awuvula odrop wakhe. Ngivula odrop wami it's normal yonke into ngiphekiwe clean. Ugelo ngidlana endlini ngivula odrop wakhe. Azikho ingubo zakhe, guys. Azikho. And ngangesisho ukuthi amaphara imbobo mhlawumbe zingaka imbobo zebhakhe. Akho mbobo lapha, akho lutho. Imbobo ekhona isekameleni leso nje windini encane futhi kwakhona epheshwe ngesalo tape. Angena abantu ihayizi ingubo zazikho. Khona induku endlini. Khona induku endlini. La ku window sitting nenhlabathi. Inhlabathi esuka once sasicleana every thina shona thina endlini sasicleana sasinama game oclean. Hayibo. Ingabantu ikhala ifuna ingubo zayo. Masicheck ngaphandle ama extension akhe ade kusuitcase lakhe angaphandle. Siwafica eminyango. Hayibo guys yini. Sibiza abanye. Ingubo zampilo azikho icaselo konke akukho ama jacket awekho ingubo azikho. Kwakusela imvunulo yayiphewa odrop kwi-suitcase. Yona into yayisele lokho kunyasela ingubo engasile. Hayi nge-etho girl ngeke ngiyamfonela uMastand. Ngiyamufonela. Intombazane ngayifica ingubo ethi yabona mina thando sengikhathele. Ziningi into zihlahlela endlini and uMastand ubethulele. Simfonela uMastand sithi ngeke sicela ufike. Siyazi usivele endlini one sinecala khona abantu abangahlala endlini siclean up but ayikho into esoyenza ke manje. Asinacho sesifuna impendulo. Mastand na. How? Afike impela. Afike ngabo 7 efike nendodana yakhe, indodana eminyango. Ngithi nama ngakutshela usikwenzala la endlini. Izidade zenzeka and bengibuye ngathi ngumuntu onamanga o ngiyayijokela, yabo. Ngithi mina awusixoxele because lapha endlini uyabona ukuthi kwawumuzi wakhe and abazukulu ngicase babebhala laphana. Uyabona ukuthi kunemdwebo endlini, uyabona imdwebo yengane bongani bhedo amakokoloshi emadongeni and kuma bedroom. Khona lezo zinto lezo ke. Ngithi mina kwenzalani lo muzi? Ngimlandise ukuthi kwenze ukuthi nokuthi ethi hayi lo muzi lo wakhe. Yes, ithatha idlead ibiza yena. But lo muzi lona wawuthengela uma wakhe actually. Uma wakhe wahlala inyanga eyodwa kulo muzi washona. Ngithi mina unakhya. Ngithi mina shothi uyena lo mama lo lamasanda dewenze njengoba dewenza into ezifana endlini. Shothi uyena shothi uyabona ukuthi nasizomdlela umuzi wakhe. Cause mhlawumbe wena ubiyanga ukuthi uzoba neziqashi la endlini yabo. Ethi hayi washona la khona futhi la endlini. Hey ngithi mina ke mina Thando lenyanga le angeke ngize ngikhokhele. Emzimeni ngayidlule kubona thina la endlini from izinto zilahleka angifuni qama imali laptop wayikhokha. Wase wangibuza ukuthi ngenze kanjani ukuze ispirit sakhe siphuma ngathi wema ngazi ngicela ukuthole noma abafundisi noma izinyanga zizogeza lo muzi ngoba akekho umuntu ohlala kule ndlu le. Akekho and now futhi ubanga neqiniso ukuthi kahle la endlini waba lo muzi wazitshela wavele nje thina sabona indawo nje sayithanda awusixoxele awusihlandisanga ukuthi kahle hayi indaba yengane kahle hlela kahle umsindo kahle yindaba ngathi mina shuthi mama uyena uyasikinya ebusuku shuthi kahle shuthi ubethanda indoda phela ulube ehlala khona aze menze lutho until kufike thina ke shuthi ubesona kahle shuthi mama futhi angazi indaba ezomenola kangaka kumina bezofuna shuthi guys uyana lo ibhodi sithu uyapheka umambana shuthi nje kukhala umsindo ngothuna ubusy nekhishi lakhe lapho uyapheka ngabuyenzani thina siyiphazamisa ayi guys ngahamba ngoNovember ngathi nje khohle imali November ngeke uyithole ngathi ngeke futhi abanga nankinga wathi haya ikinkingi because nani vese benihlukumezile futhi ukusebonga ukubekezela kwethu yabo. Angitshela umana isigaxa uma ethe echawe into wani wengane uyisilima uhlala into engaka ungitshengisa mina nganqena ukuthi uzophenika because ngiyamazi uma ngiphelezele samthola ndingubo uma aclean ashendlini bese ecleanile eclean ka uclean wakorobha
Shuthi lo yabuye ngoDisemba, uDisemba 22. Hayi. Futhi phela ever since sahamba sahlukana nje ayibani communication because bese singoba sahlala endlini phela. Ulungigaxa isigaxa engisendela isigaxa sevideo. Ngivula ivideo. Ethi Thando yini ashiya endlini kunje. Hey guys. Ama-coffee phansi, ama-plate phansi, izitsha, ushukela phansi. Ngithi mina webhuti uma waklina yonke into lapho wazwakoroba. Sengithatha ingubo zami ngihamba naye. Ngiyaphila njani? Waze wakoroba. Angiyazi into ngathi hayi shuthi usakhona umama. Ngathi lo uthatha ingubo zakho bhuti uhambe. Shuthi ngathi shuthi usahlele mama lento ekumele ayenze yokuthi angathi shuthi kwamele amkhiphe lapha endlini. Shuthi uma akamlanda namanye usakhona. Inkinga yami angazi ukuthi basakhona abahlala kulowa muzi guys. Angazi but mina ibhedi yami ngayishiya yonke. Namanye amajezi ngawashiya ngayihambela. Ngathi inamba lami futhi ngiphinda ngaba nane communication naye. So ngisanayo futhi even ukhiwa lo muzi guys. Usakhona. So nje angathanda bangaba careful. Because khona into engihlala nayo eBotanic. Yangixoxela istory. Indaba ukuthi uvela ungene eflatini ungazi bekuhlala ba. Elalwe isilwane guys. Nibe careful. Yabo eThekwini nibe careful guys.